ngoba iboxing kenzeka ushawe uthi uyalwa iopponent yakho ikushaye uyethe ikushaye uyethe kodwa into eyenzakalayo uma usuyethile uref uyamhlakaza uyamhlakaza uref bafike abangabuwe bakudonse bakudulele khoneni labo ikhona kodwa bazalwane uyethile unjalo uthi mawuphaphame ekhoneni lakho ungazi ufika kanjani ekhoneni kanti khona abafike kuwena bakudulele ekhoneni lakho uthi uyafika la ekhoneni lakho ubona bekushaya bekuvusa bekuphuzisa amanzi uthi usuyabona sekuthiwa phindela khona lo muntu akade yethile edonselwe khoneni ubona ngaye seqhuma eselundele umzuliswano olandelayo ubona ngaye seqhuma eselundele ukudedela isibhakela funa siye lapho bazalwane funa kube lona lo akafuni khona lakhe la izolanda khona amandla funa kube lona lo bazalwane athi ngiyazi ayatholakala amandla amasha khona bazalwane osisa bayethila ngazini le ekushaya kuyethisa angazini ekushaya kuyethisa yabona uma usashaya ke wahambela phezulu khona la usushayela khona wayetha ufuna abantu namhlanje sihlale esizothandazana sithi Nkosi amandla amasha Nkosi abantu esizobhekana nabo leli khona lamandla bazalwane elikhona lamandla angisho ukuthi isimo sakho sizoshintsha kodwa into engizama ukukutshela yona ukuthi amandla amasha sengawathola into eyinkinga bazalwane into eyinkinga ukuthi thina sifuna ukubhekana nezimo ezintsha ngamandla amadala inkinga yethu leyo amandla ayavuselelwa kuba khona la isikhathi othi Nkosi sengizolanda lawa amasha alesi simo esisha ngoba isimo masisisha kumele ulande amandla amasha ngiyeke bazalwane kodwa ngiyacela sike sibheke nje lona lo bheke khona lakhe athi Nkosi akungikhuphule